ngakhuluma izolo entambama ngithi bakwethu asimase ukuphatha kabi noma ukuhlukumeza abantu bangaphandle. Siyazi ukuthi indawo abasuke besuka kuzo bezofuna noma bezobheka impilo engcono ezweni lethu. Thina kufanele ngabe siyajabula yini nasizwe ekumele ukuthi nibakhombe indlela ukuthi mawukuthi ungaseNigeria, ungaseCameroon noma ungaseGhana, manje kuKwaZulu sinenkosi ke thina la. Manifuna ukuhlala la amanye ukhonze enkosini siyokwazi ukuphilisana nalabo abantu. Kodwa manizohlala nabo emadolobheni nidle lezi zinto enidlayo angeke kulungele ukuthola nabesiko. Lapho nje asingakhohlisani. Batsheleni ukuthi sinenkosi ke thina la siphila kanje. Asambe mfowethu siye enkosini uyakhonza la uKwaZulu. Singabashaya